I think KD word of the day. Sure. Nzothi nakuzo zonke zasekhaya ezenza art asingaphela umoya asiqhubeke kuzoba right noma ufeleka ngiyazi kube rough but social thing shothi sofela le craft la ishabacula ama poets nama actor lezi ezirepresent ikhasi bonke nama dancer asiqhubekeni isipushe noma basibukela phansi indlela iyaqhubeka mawukhathala please phuza amanzi ngoba kule ndlela uyazambela endawudinga imuntu kumele uphandele ifamily lana hayi omunye umuntu ngoba le ndlela inameva ungabheki umuntu ngathi sewuphambili kanti next sewubuyele emuva cela ubabheke nalabo abazenza umngane ama-hypocrites maningi la ngaphandle yazi ubabheke nalabo abazenza ngathi nabomangamanga bangamosha iphupho lakho yazi cela ungayeki na lenqola ungayeki noma ngabe uzipeni akukho ungapheli qina yazi yenzeka manje ubone kunyama kanti it is just a season hayi sulinyembezi bathi stars don't shine the pen uthi bewazi konke abaphezulu ke baqala phansi yazi kusasa sinaso kumele ubambelele uphokophele hayi asingayeki ukuzama yeah